Khona lento eloyivela la ku social media la ku TikTok futhi especially leyokunumuza kuyanumuzwa umnumzane unomzana into ezinjalo nje sethi angiphawule nami yabo mfethu ngakutshela ngathi mina lento yeculture mangabe ukuthi ayikusafe phuma kuyona ingakulimit nalento yehistory ukuthi history thina yabo mfethu kunento useless ukuthi ufocus ekuzona empilweni yakho leyo nto nje ngingayibala njengezinto useless ukuthi ufocus ekuyona yabo ifana lento nokuthi ufocus ekuthenini umhlaba u-round noma umhlaba uyi-flat lokho kuyishintsha kanjani impilo yakho ngoba uyazi ukuthi wena into eshintsha impilo yakho ukuba kwi-spiritual alignment ube nokuthula uphinde ube nemali ngoba imali yenza ukuthi u-experience impilo ngendlela ethile manje le entitlement yokuthi umnumzane noma uyena ngoba kuthiwani awuyena umnumzane mangabe ingane yakhe ingashadile noma ingashadelwe wena nje mawushadelwe noma ushadile kuwena cha uyena umnumzane ayisho lutho lonto okokuqala kwayilo criteria nje claim entitlement ngoba awukuwena ozenza ukuthi ube nenzalo akuwena naye waphaphama nayo uclaim entitlement nje i-victory ngeyona yakhe ngalesi sikhathi kubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli yabona lonto mfethu phuma kulonto wena iba nawo umuzi whether wakhikini noma wakho kodwa ukuze ikho ibase ibalekile indawo yokuhlala ibalekile ibase yabo wena wakhela izingane zakho wena wakhela umkakho wena ibalekile ibase yes yabo nemali futhi ibalekile lama entitlement ke akuthi sho yabo nje mina whether ngiyashadelwa noma ngishadelwe konke engashintshi yabo mangabe kuukuthi la uthi kubalansise la uyabo mangabe whether ungashadelwa noma ungeshadelwe whether ingane yakho ingashadelwa noma ingeshadelwe uma miserable vele wena noma kungenzeka lokho miserable akho lutho olishintshile miserable nje awunakuthula miserable yabo ayishintshe impilo yakho ngalo entitlement so akuyona into emele ufocus ekuyona kakhulu leyo kodwa ukuba broke